Ngalibona amandla ama-comrades. Ngicela ukudedela u-comrade Bullet njengowezone. Usiyagatha ngakho. Mandla awethu. Mandla awethu. Sibonge ma-comrade. Sizoni ukubongela nje izoni. Umsebenzi omuhle niwenzile. Ma-comrade. Kuyisifiso sezoni ukuthi wonke amawadi abe nama-program afana nalawo. Unalento eyenziwa ontaba kayikhonjwa. Ontaba kayikhonjwa bafike bayoncenca abantu ukuthi abavote. Baphuma abantu babavotele. Maqeda ukuphuma ama-results ngeke uphinde ubabone. Usoze ubabone futhi mase kuzovotwa. So thina siwumkhonto wesizwe kuyiduty yethu ukuthi sihlale siphakathi ebantwini. Lokho kuyosiza nanokuthi sazi inkinga zomuntu ngamunye beVD. Siyaqala nje ukuthi oVD coordinator no convener bakhona bangabakhohlwa abantu abaphuma bayakovota ngomhla ka-29 May. Bahlale besondelene nabo ngaso sonke isikhathi. Siyosondelana kanjani nabo? Niyakhumbula ama-comrade ukuthi kade sijoyinisa abantu ngo-R10 ama-forms. Kuyomele ukuthi i-VD ne-VD ibazi abantu abajoyina before umhla ka-29 May. I-VD ibisiya-reporta ku-ward convener no coordinator wakhona ukuthi sine-membership engaka pe-VD. Khona bezobona ukuthi ikuphi la kwakuleke khona, kuqalwe khona ukuthi i-ward igxile khona ukuthi ipick-upise nayo ilingane namanye ama-VD. Lo valuation izokwenza ukuthi sizibone ukuthi ngo-2026 imaphi ama-VD esowadla ngamalengisi per ward. Imaphi ama-VD esothi ukusokola kuwona. Lokho kuzosinika ukuthi si-celebrate engakayiwa kovoto. Ukwazi membership yama-VD. Ma-comrade mina noma emkhontweni asikholelwa ukubona ama-masses. Kodwa sikholelwa ukuthi singene kumuntu ngamunye. Ngoba mengabe uzobona ama-masses emaningi egroundini, uzoba surprised njenganala maqembu esiwahlulile umhla ka-29 May. Ayigcwalisile wonke itedala. Thina zange siye estedala. Kodwa labo bantu bebawagcwalise itedala bonke abavotelanga bavotela umkhonto. Meaning ukuthi ukubona i-crowd akukutshela ukuthi uzowina. Ngendlela-ke sibambe ngayo ama-comrade. La emkhontweni asiwadinga amavili. Special ko-VD convener no coordinator. Asiwadinga amavili. Sidinga abantu abakhuthele. Yabona indlela esishaye ngayo ngo-29 May kwakutshengisile ukuthi sangena kuma-VD. Sawasebenza. Namanje ngomhla ka-29 asigiye kuqala abanye bengakagiyi. Asingene kuma-VD lapho sizoba ne-show yokuthi siubambile u-Ward 84. Kodwa sahlulwa ama-VD uyosiphunyula. Ngoba amavoti alapha nakuma-VD ma-comrade. Yabona kwakuthi makuthiwa ama-comrade lapha nake kuyami iward. La ngikhona ngale khona nesiphingo nolwandlanyana. Mina nekhansela sasibhejile. Sibheje ngama-VD engizowadla mina.
Ngayitshela kusele 3 days ngathi hayi ngizokushaya ngize ngikushaye kweyakhe ividiyo. Wathi unamanga ngeke ngathi hayi uyangazi ke ngihlala. Nami ngizokuthengela okudlayo nawo ngithengela okudlayo. Mawuwinile ngizokuthengela. Mangabe ngiwinile uyangithengela khanzela. Sasihleli ke lapho lesasihleli khona. Kwathi ngo-12 emini weza kumina wathi hayi engathi bullet kule video yami ke la ngihlala khona engathi uyangishaya bullet la ngaphakathi. Ngathi angitshelanga khanzela ukuthi ngizokushaya. Wathi kodwa ungasho ngoba abantu bami lapha nabazothini umoli mengabe sethi uyahlulwa. Ngathi qhubeke uyibambe noma usuwazi ukuthi usushayiwe. Kodwa bengikutshelile ukuthi ngizokushaya. Ngifuna sonke ke ma comrade senze njalo ngo-20. Yazi 2026 ubaluleke ngani ma comrade? 2029. 26. U-2026 ukuthi sobe skipha lelikhansela elikuhluphayo la. Yes. Yebo. Ubaluleke ngoba akusagula uRamaphosa la. Yabo ngoba kade nje ma comrade sehla ngestradi sithi suka ka sisinga le Yes. sizalala sikhona. Yebo. Uyagula ukhansela le khona ishaye nenhlizweni. Ukuthi usiyaphuma phela. Mebona icrowd ingaka yehlithi ishaya inhlizweni kodwa ke singayenzi mistake yokuba ngiyikhundla. Yebo. Amen. Ngoba ama comrade siyophunyukwa yesiphethe. Abantu labo abazovota bayibona yonke into eyenzakalayo and bayezwa ukuthi sebeqabene bodwa bomkhodo. Singayenzi ke thina lo. Kukhona abafowethu nodadewethu la ngaphakathi ema comrade. Ngizonixoxela nje indaba abahluphayo. La enhlanganweni. Abahluphayo. Kodwa ngelinye ilanga sathi sihleli nobaba umsholozi. Simxoxela nje indaba nathi soceba ngoba nathi hey siyakuthanda ukuceba. Safike sathi siyaceba lapha nakubaba uthuli nje ubaba siyaceba la abantu bayahlupha benzo 1 no 2 no 3 no 4. Abesethu baba esesiphendula. Webangani bami. Anijabuli yini? Anijabuli yini abantu mabehlupha ngaphakathi kwi-MK? Sathi baba yini ezosijabulisa abantu behlupha? Wathi kanti nithi abahlupheki. Ngoba ilona ikhaya leli la. Abahlupha kulona. Bahlushisa ukuthi balithanda leli ikhaya. Sivule ikhaya abangani bami besilivulela bona besazi ukuthi bazojabula kakhulu ningakuthathi ngokuhlupha. Ithanda injabulo enkulu. Yekhaya abalitholile. Neyizwa lona. So nani ke ningabathathi ngokuthi bahlupha. Thathani ngokuthi bayajabula injabulo abayenzayo. Nina okwenu kunye ama comrade ukuloke nibakhalima nje kancane nibakhalima nje kancane bazobuyela baba bazoba yinina la